أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. Ngicela u-Allah abusise ukufunda kwezwi lakhe bese ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa noqalekisiweyo. Ngempela labo abangakholwa kanye nalabo abenzela u-Allah abalingani nalabantu laba abayitshela ukuthi bawonqesta, abayitshela ukuthi bawosolwazi bazi kakhulu. Ngikhuluma la ngamaNazaretha, amaNazaretha ayitshela ukuthi azi too much. Ngikhuluma ngamaKristu, yonke imikhakha yamaNazaretha, yonke imikhakha yamaKristu abayikhohlwa nje bazi too much. Ngikhuluma ngamaRoma, ngikhuluma ngama-Watchtower, bonke zalala abantu laba abayitshela ukuthi bona baqoya amakati aserenki. Mawungazi ukuthi yini ubaqoya ikati laserenki akushongo mina kwasho uBheki Muzilithuli. Hamba obuza yena ukuthi wayeqonda ukuthini mayethi uzenza ubaqoya ikati laserenki. Ngiyasho ngithi nina amaNazaretha, nani nina amaKristu, nani nina ama-Watchtower, nani nina amaRoma, nani nina amaJuda, nani nina enikhonza ithombe, nina amaHindu, nani nina inyanga nitshela ukuthi ningobaqwe amakati aserenki. Umdala uthi nonke nesihogweni nihlale nikwazi lokho. Nonke nesihogweni niyohlala khona ingunaphakade khalidina fiha, niyohlala khona ingunaphakade. Ulaika hum sharrul bariya. Nina ningabantu baleyo ndawo leyo ebuhlungu yokukhala nokugedla kwamazinyo, emlilweni ongenamkhawulo, emlilweni ongacimi, emlilweni onganakhefu ongana break. Uthi Allah ngibhilonga lapha. Awulalelele nje ngikusikele nje ngomsangano esiutshelwa amaNazaretha. Kimi umsangano angazi kuwe wena olalele ukuthi wena ubona kuyini. Umsangano nje siutshelwa amaNazaretha. Awulalele ulalelisise. Mangabe uyangiphikisa mNazaretha, ngithallenge ungitshela ukuthi mbathu namanga alikho iNazaretha eleka lakhuluma lento leyikhulumayo. Okokuqala nje incwadi kaNumeri 6 lesayinikwa yini ithi gundani ihluthu. Okokuqala lokho incwadi kaNumeri 6 ithi gundani ihluthu. Bese kuba incwadi yabaseKorinte nayo futhi ithi gundani ihluthu, kodwa anifuni ukuyigunda ngoba nitshela ukuthi ningosiyazi, nitshela ukuthi ningonqesta nazi kakhulu, nitshela ukuthi ningobaqoya amakati aserenkeni. Okokuqala lokho. Lalela, nina amaNazaretha nithi nina uShembe wayevusa abantu abafile. Kusho nina amaNazaretha nithi uShembe wayevusa abantu abafile. Ngisabuza namanje, akamvusanga ngani ubaba wakhe uMayekisa? Akamvusanga ngani umkhulu wakhe uNhliziyo? Akamvusanga ngani uma wakhe uSetheya? Yini engazange amvuse? Wayengabathandi, wayebazonda ngaleyo ndlela leyo ukuthi angathe namandla okuvusa abantu abafile, ayovusa abantu bafile bakweminye imizi ahluleke ukuvusa umndeni wakhe. Kimi ke lento enishoyo ukuthi uShembe wayevusa abantu abafile, kimi wakoShandu umsangano loyo. Nina amaNazaretha nithi uShembe uNkulunkulu, kodwa kuye kusho nina nithi uShembe wafa, wazalwa ngo-1865 wafa ngo-1935. Kimi lokho umsangano. uNkulunkulu akafi. uNkulunkulu mina engimkhonzayo akafi, uNkulunkulu akafi. Lo wena ofayo ngithi mina umsangano loyo kimi umsangano loyo. Nina amaNazaretha nithi nina umuntu odla inkukhu angeke angene ezulwini. Kusho nina amaNazaretha nithi nina umuntu odla inkukhu angeke angene ezulwini. Kimi wakoShandu umsangano loyo. Ngizidla ngize ngizidle ngemkhakha yazo. Ngiyangena eNandosi, ngiyangena eKFC, ngiyangena eChicken Licken, ngiyayithenga lapha ngizoyihlaba la ekhaya. Ngidle le ehlathiwe. Ngiyangena kwaRainbow Chicken, ngiyangena kwaGold ngiyithenge lapha eShoprite nasePick n Pay. Sidla yonke imikhakha yazo. Sidlo chicken dust. Uma ngaba nazi. Kimi lento enishoyo umsangano. Kimi angazi kwabanye, kimi umsangano.
nina amaNazaretha nithi lesikhathi uMose ekhuluma noNkulunkulu esihlahleni esivuthayo wayekhuluma noShembe. Maniqeda nithi nina uShembe wazalwa ngo-1865. Wayekuphi uShembe ngesikhathi sikaMoses? Kimi lokho umsangano, kimi wakoShandu umsangano lokho. Angiqhubeke. Nina amaNazaretha nithi nina zonke izithunywa zikaNkulunkulu okukhulunywa ngazo eBhayibhelini zazingamaNazaretha. Kusho nina amaNazaretha. Nithi nina zonke izithunywa zikaNkulunkulu okukhulunywa ngazo eBhayibhelini zazingamaNazaretha. Layelani nginitshele. INazaretha esilitholayo eBhayibhelini lilodwa. uJesu kuphela. Uyena owazalelwe eNazaretha kuyithunywa zikaNkulunkulu. Bonke laba abanye bazalelwa kwamanye amazwe ahlukene. Akekho noyedwa masifunda iBhayibheli owazalelwa eNazaretha ngaphandle kaJesu. Lokudlalwa ngabantu ongakaze abekhona naye. Kodwa uye uJesu ngokweBhayibheli owazalelwe eNazaretha. Nina-ke nithi-ke zonke ithunywa zikaNkulunkulu kwamaNazaretha kimi wakoShandu umsangano lento enishoyo. Ayikho. Nani niyazi futhi. Nina amaNazaretha nithi nina uShembe uvikela abantu, nithi nina nivikelwa uShembe. Kuzo zonke ingozi ezininyonyobalayo nina nivikelwa uShembe. Kodwa ngapha bona bahamba begadwa ama-bodyguards. Bahambe begadwa ama-bodyguards ngebha ngoba basaba nina. Basaba nina amaNazaretha. Lwasho straight unyazi ukuthi nina amaNazaretha niyabulala, niyathakatha, alunithembi. Nabulala umkhulu walo nina, nathumela inkosazane yayodlisa umkhulu walo uShevu. Ngapha unyazi luthi lona luNkulunkulu nobaba walo wayeUNkulunkulu, uthingo lwamakhosazana. Nobaba walo uthingo lwamakhosazana wayeUNkulunkulu. Kusho unyazi akusho mina. Ngithi mina yonke leyo nto leyo umsangano. Uma ngabe ngempela ubaba uthingo lwamakhosazana wayeUNkulunkulu, wafa kanjani ngoShevu? Wayengawuboni ngani uShevu? Ngoba uNkulunkulu thina sazi ukuthi ubona yonke indawo. Uma ngabe ubaba wonyazi uthingo lwamakhosazana wayeUNkulunkulu, uphi namhlanje? Wafa kanjani? Njengoba unyazi lunitshela straight ukuthi liyanisaba nina alunithembi, kanti luNkulunkulu luwakhuluma kanjani amagama njalo? Uhamba egadi uhamba ngama-bodyguards. Ngoba usaba nina akanithembi nina. Uyanitshela straight akanifihleli. Kodwa namhlanje nina nithi unyazi uNkulunkulu. Kimi lokho umsangano, kimi umsangano loyo angazi kwabanye abantu. Nina amaNazaretha nithi uShembe wakhethwa uNkulunkulu. Ngaphi eUNkulunkulu? Nabona ukuthi ayikho lento eniyikhulumayo. uShembe wakhethwa uNkulunkulu. Emkhetha kuphi nini ngolwesingakhi? Ubani ufakazi walokho? Akaseyena uNkulunkulu manje, usekhethwe uNkulunkulu. Nabona into eniyikhulumayo nazi ukuthi nithini kahle kahle. Yini enifuna ukusitshela yona kahle kahle nina amaNazaretha? uShembe uNkulunkulu, hayi uShembe akusiwo uNkulunkulu. uNkulunkulu uJehova. Mase nginitshela ukuthi uJehova wayengumgulukudu odlula uShembe, anisazi ukuthi manje nizobalekela. Nginitshelile ngathi yekelani iBhayibheli lizonixaka. MaKristu yekelani iBhayibheli lizonixaka. MaNazaretha yekelani iBhayibheli lizonixaka. MaRoma yekelani iBhayibheli lizonixaka. MaWatchtower yekelani iBhayibheli lizonixaka. Nani nina enikhonza izithombe maHindu yekelani iBhayibheli lizonixaka. Ngiyakutshela mina lizokuxaka, mina ngiyalifunda. Lizokuxaka. MaNazaretha axakekile. Amanye akhonza uJehova umgulukudu odlula uShembe. Akazi uShembe wathi abantu abaphuza utshwala. Akazi uShembe wathi abantu ababhema insango. Akazi uShembe wathi abantu mabelobola noma bethatha abafazi noma beqonywa baqonywe yifebe. Akakazi uShembe asho kanjalo. Mayethi abalekela kuJehova thola ukuthi ngapha kuyabheda. Ayabuyeza ngapha kuShembe asho ukuthi uShembe umuntu ophila emhlabeni. Awazi ukuthi azobalekela lapha amaNazaretha. Imihambima wozulana abazazi ukuthi benzani. Yekelani-ke amaNazaretha ukusikhohlisa. Khulumana amaqiniso. Sifuna amaqiniso manje. Angisayikhulumi-ke ekhaya lomphefumulo. Leya le kwamashu ekhaya lomphefumulo angisayikhulumi leyo. Kodwa umbuzo wami uthi ingabe nonke senile yini ukuyolanda abakini laba
njoba kucineni utshumo lapha kwamasha ekhaya lomphefumulo ziyafuneka izimbuzi ayithiwa umphefumulo nomphefumulo imbuzi ngabe senibalandile yini bonke abakini nina amaNazaretha enikholela kwikhaya lomphefumulo ukuthi umuntu mayefile umphefumulo wakhe uyogcinanisa utshumo le kwamasha ngabe senibalandile yini abakini the day senibalande bonke abakini namaNazaretha nibuye ke nizositshela nami ngifuna ukuyolanda abakithi koShando kodwa indlela ibuzwa kwabaphambili ayithi kusho nini ukuthi kunekhaya lomphefumulo eThekwini kwamashu mase nibalandile nibuye ke nizongitshela nami ngiyafuna ukuyolanda abakithi koNdaba Ezitha ngoba kusho ukuthi inqwaba phela nje singabala singaqedi njengoba uzizwe nje ibongo zasemambatheni ziuhide ziyoshona le amakhehla asemambatheni lawo nezalikazi ababethandana nazo ezayibaganile ngifuna ukuyobalanda nathi abakithi koNdaba Ezitha yini nifuna ukulanda abakini nodwa kodwa mase niqedile manje ngitshelile ukuthi noNyazi selibalandile bonke abakwaKhumalo wonke amantunga lawalanda lawaletha waletha khona nami ngifuna ukulanda abakithi koNdaba Ezitha sengathi umdala angazivula amehlo niyeke lemsangano leni ikhulumayo nitshela abantu nje amaqiniso ukuthi aniyazi lento eniyenzayo nizwa kuthiwa phumane ebumnyameni nize kukhanyeni umdala ezohlala ejabulile ngani nani nihlale nijabulile ngaye uma kungenjalo nesihogweni kanye nabo bonke labeni bakhonzayo kodwa bazobe beniphika ukuthi nake nabakhonza wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.